Amen. Isihloko salenkonzo sithi usho ukuthini? Usho ukuthini umhlangano kaJehova Kithi? Usho ukuthini umhlangano kaJehova Kithi? Ngizovula ngencwadi ka-Isaiah 54 verse 7. Asikho isikhali esenzelwe wena esiyaphumelela. Nalo lonke ulimi olukuvukelayo luyakwahlulelwa. Lokhu kuyifa lezinceko zikaJehova nokulunga kwazo okuvela kimi, kusho uJehova. Ngiyayiphinda le ncwadi. Asikho isikhali esenzelwe wena esiyaphumelela. Nalo lonke ulimi olukuvukelayo luyakwahlulelwa. Lokhu kuyifa lezinceko zikaJehova nokulunga kwazo okuvela kimi, kusho uJehova. Amen. Unkosazana uke wakhuluma wathi sekuyisikhathi sokuthi simbonge uJehova. Sibheke emuva, sibuke izinkinga esibhekane nazo, uJehova esivikela kuze kufike lesi sikhathi lapha noma singakaba libandla elikhulu kangalo, kodwa ivangeli leli esilishumayelayo selizwakele kuzo zonke indlebe ezisilalelayo. Amen. Baningi kakhulu abantu asebekuleli bandla ngenhliziyo kunathi esikuleli bandla bokuthi siyayikhetha inkosi yasePhalamende. Amen. Abantu abaningi abangamaKristu, abantu abaningi abangamaNazaretha, ngisho abafundisi abangamaKristu nabafundisi noma abavangeli nabashumayeli nabafundisi, sebekhona abantu ngezinhliziyo abakuleli bandla noma bengakaze beze besho openly ukuthi bayayikhetha inkosi yasePhalamende njengoba sifike sayifundisa. Ithi-ke ingilosi, uma uNkulunkulu ekwenzela into enhle, kuyadinga ukuthi umbonge, ubonise futhi kuye ukuthi uyabona ukuthi ukwenzele into enhle. Lesi sihlabelelo hayi nje ukuthi sivele sasuka, ngisinikiwe uyena unkosazana ukuthi kufanele kube lesibeke uNkulunkulu ukuthi siqala leli bandla sihlupheke kanjani, nokuthi sizule kanjani, singenayo indawo yokuphumula, ngoba lesi sihlabelelo saqanjwa ubaba mkhulu. Kodwa namhlanje sikhuluma nathi, ngoba nathi sisungula leli bandla sihluphekile kakhulu. Nathi sisungula leli bandla besizula ezintabeni singenandawo lapho singahlala khona. Uthi-ke uShembe, kepha wena Nkosi Jehova awuzange usilahle ekudabukeni kwethu. Uma ethi uShembe ekudabukeni kwethu, usho ukuthi ekuhluphekeni kwethu wasilondoloza njalo. Namhla sesiyabonga wena dwala labadala. Kusho thina manje lokho, ngoba asenakho lokhu akuhlupheka esasikuhlupheka. Kwake kwaba nosizi kuleli bandla, abantu abaningi mhlawumbe abangalwazi.
uthi ke namhla sesiyakubonga wena dwala labadala mthunzi ukuphefumula mpompozela phezulu kwethu. Kodwa ivesi yokugcina lithi thina siyesaba umusa wakho ngoba wehlele phezulu kwethu. Hlezi singawugcini ulaka lwakho lusehlele. Inanso-ke indaba enkulu ukuthi umusa kaJehova wehlele phezulu kwethu. Kodwa umusa kaJehova wehlele phezulu kwethu kulula ukuthi singahambi ngendlela kaJehova. Singawugcini lumusa wakhe. Singagcini lolu thando lwakhe esithandile esikhathini esimbi kanje. Bese ngalokho ulaka lwakhe lwehlele phezulu kwethu. Ngakho ke kufanele kuhlale kube umthandazo wethu lo. Ukuthi asihlale sigcina umusa kaJehova. Ngoba uma umusa kaJehova singawugcini ulaka lwakhe luzohlela phezulu kwethu. Mhla ngiphuma ebuhleni ngahamba ngaya emsakazweni. Ngahamba ngaya ephepheni. Ngachaza ukuthi angiphumi ebuhleni ngoba kukhona inkinga engibe nayo khona. Ngangasiyena umuntu owayengase enze into enjalo ngoba ayikho enye into engangiyazi eyayingase yenze ukuthi ngiphume ebuhleni. Ngachaza ukuthi kufike ingilosi yathi ithunywe ubaba ilanga wathi angimakhele indlu kaJehova. Ngakubeka lokho ngiphuma nje. Ubaba uThingo wabiza amaNazaretha, hayi ukuthi wawabiza, wakhuluma enkonzweni kodwa wathi kakumemezele umvangeli owayekhona ngaleso sikhathi sengikhohlile igama lakhe isibongo sakhe uZwane. Wabiza wathumela uZwane ukuthi amaNazaretha engangihlukumezi ngoba ngithunywe ubaba ilanga ukuthi ngisebenze lo msebenzi. Kodwa uZwane akazange wakhuluma lokho ukuthi ngithunywe ubaba. Wathi njena uthena ubaba uThingo amaNazaretha engangihlukumezi. Kodwa ubaba uThingo wakhuluma kwabanye oma akababa ilanga ukuthi njengoba ngiphumile nje mina bengakusoli lokho ngoba ngikhishwe ubaba ilanga. Kodwa mina ngangazange ngamtshela ubaba uThingo ukuthi ngikhishwe ubaba ilanga. Kodwa ngakubuza engilosini ukuthi njengoba usuthi kangiphume nje ebuhleni ngiyeni kubaba uThingo ngiyomtshela lokho. Ingilosi yangiphendula yathi akuwona umsebenzi wakho lowo. Ubaba uThingo uzotshelwa ubaba ilanga. Yasho kanjena ingilosi. Ngempela sengiphumile ebuhleni ubaba uThingo wabatshela oma ukuthi njengoba ngiphumile njena ngikhishwe ubaba ilanga. Ukuthi ke wafike wathini kuye angikwazi lokho. So ngesikhathi ubaba uThingo esekhona ebuhleni engakahamba emhlabeni, amaNazaretha amaningi akazange alwa nami ngoba angizwile ubaba uThingo ukuthi. Kodwa ikhona nje ixhwanguxhwangu ezaqhamuka ku-Facebook zakhuluma lokhu nalokhu. Kodwa abazange baze amaNazaretha asebuhleni angihlukumeza kusekhona ubaba ilanga. Enye into eyashiwo ingilosi yathi ubudlelwane baleli bandla nebandla lasebuhleni bufana nobudlelwane bekhosathu ne-ANC. Yathi ningamadlela ndawonye
nebandla lasebuhleni. Kodwa ukuba ngamadlela ndawonye akuchazi ukuthi lapho beduka khona anizukubaqondisa. Yathi ingilosi i-ANC ine-president yayo, nekhosathu ine-president yayo eyiphethe. Angisazi noma ikhosathu noma yini, kodwa yakubeka kanjalo. Yayisithi-ke nalapha ebuhleni kunomkhulu wakhona, kodwa nalapha kunomkhulu wakhona. Yathi kodwa ningamadlela ndawonye njengekhosathu ne-ANC. Kodwa ukuba ngamadlela ndawonye ngeni nibheke ukuthi amaNazaretha asebuhleni ayahamba yini ngendlela kaNkulunkulu. Yangagcina lapho ingilosi yathi uma kusekhona ubaba uThixo noma usungumholi usuphumile ebuhleni, kodwa uzobe ulokhu ungaphansi kwebandla lasebuhleni. Yathi ngaleyo ndlela-ke uzofaka ingubo emhlophe, ijazi elimhlophe ebuhleni eliyalifakwe ngabafundisi abangakabhajatiswa. Yathi angeke uhlale esihlalweni, uyohlala phansi njengabafundisi bonke. Ngakwenza lokho njengoba nje siqala ibandla kuze kuhambe ubaba uThixo, angaze ngifake ingubo enje, angaze ngufake umjimba onje, ngangifaka umjimba omhlophe njengabafundisi bonke, futhi noma ngishumayela ngangiguqa. Kodwa kukhona abaholi abangekho ebuhleni abalwa nathi isiZulu. Umholi waseGinyezinye uSizwe wahamba waya ephepheni elangeni, walwa nami ephepheni elangeni. Ngenkathi elwa nami ephepheni elangeni wathi onke amaNazaretha akwaShembe, ubeka kanje, ehlangane ngami engichithe. Wathi fanele ukuthi ngikhunyulwe ingubo emhlophe. Mase ngikhunyulwe ingubo emhlophe ngephucwe isihlabelelo. Angisazi ukuthi kuphi okunye ukubala, kodwa engikhumbula kahle ingubo emhlophe nesihlabelelo. Nayo yonke nje into eyenziwa ngamaNazaretha, ngoba mina sengihlubukile ebandleni lamaNazaretha. Kodwa kwabonakala ukuthi noma lo muntu ethi umholi, kodwa akahlakaniphile engqondweni yakhe, akayazi lento oyikhulumayo. Okunye ngenkathi ngiya eNhlangakazi waya futhi ephepheni, waya nakumasipala ethi kangavunyelwa ukuya eNhlangakazi ngoba iNhlangakazi ingebandla lakwaShembe. Uma ngithi lo muntu noma ethi umholi webandla kodwa akazi lutho, ngikusho ngendlela yena owayibonisa ngayo kimi ukuthi akayazi lento oyikhulumayo. Ngoba kokuqala umholi webandla, kodwa akanalo ulwazi lokuthi ingubo emhlophe ithathelwe eBhayibhelini, and akusiyona into yakwaShembe. Njengoba namanje njena baningabi iy'nkonzo amabandla afaka ingubo emhlophe njengathi ongeke wahlukanise nathi. Mhlawumbe ungahlukanisa ngey'nhlophe, kodwa nje afaka ingubo ezimhlophe. Akakwazi yena lokho. Angangazi ukuthi engangikhumula ingubo emhlophe kanjani, ngoba ingubo emhlophe
isuselwa eBhayibhelini noShembe wayisusela eBhayibhelini. Owesibili mayethi uzongephuca ihlabelelo. Nalokho wayekusho ngomona wesilima. Ngoba awukwazi ukuthi ungephuce isihlabelelo ngisithengile. Okwesibili awukwazi ukuthi wenqabele umuntu ukuhlabelela amaculo kaNkulunkulu. Namhlanje ngathatha onke ihlabelelo zaseLuthela ngisihlabelele. Mhlawumbe uma benawo ilokhuza indlela yokwenza bengangistopisha ukuba ngizigaye uma ziyi-commercial. Kodwa akakho umuntu onganqabela ukuthi ngingene esitolo esidayisa khona ihlabelelo zamaLuthela ngiyithenge ngifike ngihlabelele ngazo lapha bese ethi engangiphuca zona. Ngingazi ukuthi ngiphuca ngendlela enkantolo noma ngeza ezongishaya angazi ukuthi wayichazathini usizo. Kodwa wakusho lokho wabhala phansi ukuthi kufanele ngiphuce ihlabelelo. Amabandla akwaShembe ehlangane ngani ubhala lokho phansi ephepheni. Okwesithathu lokhu kokuthi angaye enhlangakazi wathi uyafika bamtshela umasipala ukuthi hayi inhlangakazi ayikaze ibe ngakwaShembe. Ayikaze nje. Uma ngabe ehlaniphile uyazi nayo ukuthi usukela kubaba mkhulu. Uma sasiye enhlangakazi sasihamba sicela incwadi. Ngoba inhlangakazi ayikazi ibe ngakwaShembe. Namanje akusiyona yakwaShembe. Inhlangakazi ngekamasipala. Ekuqaleni yayingeyinkosi. So akakho umuntu ongathi angayi enhlangakazi by virtue yokuthi ngiphume ebuhleni noma ngiphume ebandleni lakwaShembe. Kodwa usize wakwazi ukuthi ehambe eyoyikhuluma lento. Okuseqinisweni wayengayedwa. Kodwa lo mholi wase ethembezindle uhlakaniphile. Akazange wavela kulokho. Kodwa onke abaholi nabasekuphakameni babe against ukuthi siye entabeni yaseNhlangakazi. Kodwa ngoNkulunkulu sahamba sayenhlangakazi. Amen. ngoNkulunkulu laba khona leli bandla. Amen. Ma leli bandla selikhona enye into engathukelwa yona kakhulu ukufaka lemjiva. Kwathiwa lemjiva ngekaShembe. Ngakho ke akakwazi umuntu wakwaMpanza ukufaka lomjiva kaShembe ngoba lemjiva kaShembe. Nalokho kwakusaqhuba khona ukuphukuphuku. Namanje amaNazaretha amaningi okusagcwele ekhanda lawo. Ngoba akaqonda ukuthi lo mjiva wafika noNkulunkulu wawunikeza uMose. uMose wathi akawenze kanje. Le ngubo imjiva kaJehova. Amen. Lesembatho sisembatho sikaJehova. Lesi sigqoko esimnyama isigqoko nje noma sinjani singisigqoko sikaJehova. Esifakwa ngabapristi abakhulu. Lokho kubhalwe eBhayibhelini. Kodwa ngokuphukuphuka kuyisimangaliso ukuthi umuntu efike ebeyisilima ngendlela ukuthi engafuni ukufunda bese ezojezisa wena ofundile. Isikhathi esiningi amaNazaretha anjalo afike engayazi into bese kuhamba umona phambili ubuhamba umona wesilima
bese ezokuthuthela ezokuthuka ngento olandela umthetho kaJehova. Ngoba umuntu oyisilima, ngiyawatshela onke amaNazaretha noma ngasebuhleni noma ngawasethembezinhle noma ngasephakameni ukuthi ayizilima. Ngoba abakwazi ukulalela umuntu ukuthi uthini. Begcwala umona bese umona ungakwazi ukubenza becabange. Yonke into beyithathe ngomona noma iclear kanjani. Akakwazi umuntu ukuthi lento eyibuke ngendlela eyiyo. Ngoba okokuqala ngasho kahle ukuthi ayikho into engenza ukuthi ngiphume ebuhleni ngaphandle kokuthi kufike ingilosi. Le ngilosi hayi yafika ngosuku olulodwa, yayisifike kudala, yafika ngoSeptember 2006, and amaNazaretha amaningi ayiseyazi indaba le ngilosi. Nabafundisi kakhulukazi nje umfundisi uButhelezi nomfundisi uKhumalo waseMadadeni babeyazi, ngoba ngangibatshelile ngayo from 2006 ukuthi nginesimanga esinje. Ingilosi yafike yangitshela umthetho, yathi uyoshumayela ngoJehova, ushumayele kubo bonke abantu, ushumayele ngoJehova, kodwa uthathele ezintshumayelweni zikababamkhulu eshumayela kumaNazaretha. Yathi uyobuka ey'ntshumayelweni zikababamkhulu, ubuke ihlabelelweni zamaNazaretha. Ihlabelelo zamaNazaretha ziphambi kwamaNazaretha zonke. Njengoba bengisho njena ekuseni ukuthi anizange nayizwa leyo nkonzo ukuthi uJehova ehlabeleleni zamaNazaretha uShembe ukhuluma ngaye ka-158 times. Uyomthola emthandazweni wokuvuka, umthole emthandazweni wokulala, umthole emthandazweni wesabatha, umthole ehlabelelweni eziningi. So leli gama likaJehova liphindwaphindwe ngumprofeti 158 times. Kodwa igama noma isibongo sakwaShembe sisehlabeleleni esisodwa kuphela, lesi u213. Lapho sithi Shembe ndodana kaMayekisi. Asisho nokuthi Shembe ndodana kaNkulunkulu, sithi Shembe ndodana kaMayekisi. Isolahlabelelo kuphela esinegama likaShembe. Kodwa zonke ihlabelelo eziningi zinegama likaJehova. So kufanele ukuthi umuntu bese ebheka ukuthi njengoba ethena ubaba ilanga uthena kangifundise ngoJehova, ngithathele ezimfundisweni zikababamkhulu. Ubabamkhulu ukhulume kangakanani ngoJehova? Ngoba ngisho lesihlabelelo esihlabelelayo sikhuluma ngoJehova. Yabo. Ubabamkhulu kuso lesihlabelelo ukhuluma ngoJehova. So umuntu wayefuna ukwazi, engafune kungithuka nje, bekufanele ukuthi ebuke ukuthi lo muntu othi kuthiwa akakhulume ngoJehova njengoba kwakusho ukukhuluma ubabamkhulu. Ubabamkhulu oqale ebuke ukuthi ubabamkhulu wakhulumani ngoJehova. Lona othi uthunywe ukuthi ekhulume ngoJehova uyashumayela ngoJehova njengoba kwakushumayela ubabamkhulu. Kodwa hayi amaNazaretha akayibuki yonke leyo nto. Into ayibukayo nje into engiyigqokile. Nayo abangayazi ukuthi uma bayithathe hayi ugqoka ingubo kaShembe. Hayi yonke into uthathe ibandla likaShembe. Ngangokuthi amaNazaretha amaningi azilima, ngangokuthi abayiboni into abayifunda ukuthi leli ibandla likamenzi kaMzulu nomhlaba. Kodwa bathi bona ibandla likaShembe. Kodwa kubhale uShembe ukuthi silibandla likamenzi wezulu nomhlaba, bakubona. Akakho amaNazaretha akwazi ukungihlasela ngokuthi
lokhu engikushumayelayo uphambene nokababa mkhulu njengoba ngasho. So abahlaseli injuma bahlasela nje ingubo engiyigqokile. Behlasele iMnazaretha, behlasele ukuthi ngiyenhlangakazi nayo yonke leyo nto. Kodwa yonke into engiyenzile ngichazile kahle. Akakho umuntu bambalwa bake bembuza ukuthi le ngubo lona oyigqokile ihlangana phi nobuholi bakho. Akakho umuntu oke ngibuze ukuthi lokhu kushumayela kwakho kuhlangana phi nobuNazaretha. Ngoba bayazi ukuthi nginempendulo eqondile. Kodwa bavele beqhamuke bengithuka, baqhamuka bengithuka, angikwazi ukubala inhlamba amaNazaretha asebuhleni nawo yonke indawo angithuke ngazo. Bengithuka nje personally nanomkhokheli. Kodwa sinenkinga ukuthi sizokwenza njani ngoba ingilosi ayizange yafika ngephupho. Ingilosi ihlale nayo from September 2006 njengoba namhlanje na October 2022. Isiphelile iminyaka eyishumi. Sihleli nengilosi isifundisa. Noma usubatshela abantu ukuthi no, sihleli nengilosi yonke lento esiyikhuluma usifundiswe ingilosi. No, bayivika ingilosi ngaphandle mabezoyithuka. Ngeke ubezwa bethi hey ingilosi le. Umuntu akwazi ukubona ukuthi ingilosi lena umuntu oqonda ukukholwa. Umfundisi uNtuli wathi khona umuntu emsebenzini othena noma ngabe umpanza uba akashongo ukuthi uhamba nengilosi. Kodwa lento oyikhulumayo iyazisho ukuthi lento ivela kwingilosi. Ngoba akakho umuntu ongavele ekhuluma lento kungekho umuntu wasezulwini behind him. Uthi umfundisi uNtuli kwakhuluma umuntu nje engayili Nazareth wathi ngisho umpanza bengazange washo ukuthi uhamba nengilosi kodwa izenzo bezizosho ukuthi lo muntu lo ukhuluma uhamba nengilosi. Ngoba umuntu onokucabanga uyakwazi ukubona ukuthi lento ayikwazi ukuba ikhulunywe umuntu. Kodwa ngoba benqaba abafuni ukuthi babalekela lento yengilosi ngoba abanayo. Bavele noma into ikhulunywa ingilosi beyiphendule. Benze sengathi ikhulunywa yini. Beze bengisho bethi hey umpanza uhlakaniphile igenius. Umpanza uya research. Besho into ngibachazele ukuthi ngihleli nengilosi iyona engifundisayo. Ngachaza ukuthi even ukuthi singabantwana bakwaIsrael ngamtshelwa ingilosi. Ngingakayenzi research mina i-research ngayenza after ingilosi singichazele. Yangifundisa ihlabelelo ukuthi ubaba mkhulu wakhuluma kangakanani ngokuthi singabantwana bakwaIsrael. Nami ngaqala ukubona ngoba sengitshengiswa ingilosi ukuthi hayi ukhona ungalungile kulokho kuhamba kwethu. Kodwa amaNazaretha hayi njengamanje amaNazaretha amaningi ayakuphika ukuthi singabantwana bakwaIsrael. Bakuphikelani? Bakuphika ngoba kushiwo yimina. Hayi ukuthi bakuphikelani, bakuphika ukuthi kushiwo yimina. Uma kushiwo yimina manje na kuzophikisana nayo yonke lento lo muntu esimthukelayo. Mina ubantu abangaziyo njengoba ngisho yathi ingilosi ngingahlali ehlalweni kusekhona ubaba uThixo noma ngabe semphumile esontweni ngihlale ukuhlonipha ubaba uThixo
ngingawufaki umjiva lona engiwufakile, ngifaka umjiva omhlophe njengabafundisi abangagcothiwe. Ngakwenza lokho. Kodwa kwathi ngoMarch 2011 yathi ingilosi ufanele ukuthi amanazathi ase-NCG ekwamukele njengomfundisi wabo. Sase silibeka thina usuku ukuthi kuyoba mhla ka-27 kuMarch 2011. Kodwa kwathi sekusondele nje isonto, sekuzophela isonto, yafika ingilosi yathi hayi akufanele ukuba kube yayithe sasithena akube mhla ka-11 mhla ka-3 ku-April 2011. Yayisifika ingilosi yathi hayi angaba u-3 ku-April 27 ngoba ngaleso sikhathi ezulwini kobe kunomcimbi ongemuhle. Kusho ingilosi yayisithi asibeke umhla ka-27 kuMarch 2011. Sayitshela ibandla ligcwele lamaNazaretha alapha. Kodwa kwathi mhla ka-26 kuzosa kube isabatha, yafika ingilosi. Yafika isizogcoba sobabili nomkhokheli. Akakho umuntu lapha owakwagcotshwa ingilosi physically ngaphandle kwethu nomkhokheli. Amen. Yafika ngo-26 ebusuku. Yalungisa indawo lapha, yalungiswa yiyo indawo lapha engizogcotshwa khona. Yathi ihamba nobaba ilanga. Kodwa sangamboni ubaba ilanga. Manje sagcotshwa sobabili nomkhokheli mhla ka-26 kuMarch 2011. Onke amaNazaretha lapha afanele kwazi lokho. Mhla ingilosi isigcoba yafunda incwadi ka-Isaiah 11 verse 1 to 5. Yathi kuyakuvela ihlumela esiqwini sikaJese. Komela igatsha ezimpangileni zakhe. Komila igatsha ezimpangileni zakhe. Sengimdala sengifuna intendeko. Umoya kaJehova uyohlala phezu kwakhe. Umoya wokuhlakanipha nawukuqonda. Umoya wamasu nowamandla. Umoya wokwazi nokumesaba uJehova. Intokozo yakhe iyakuba sekumesabeni uJehova. Akakwehlulela ngokubona kwamehlo akhe noma anqume ngokuzwa ngosizwile. Kepha uyakwahlulela abampofu ngokulunga, anqume ngokufaneleyo udaba lwabathobekileyo bomhlaba. Uyawushaya umhlaba ngentonga yomlomo wakhe, abulale ababi ngomphefumulo wezindebe zakhe. Ukulunga kuyoba ibhande okhalo lwakhe. Ukwethembeka kube yibhande lamanyonga akhe. Amen. Le ncwadi yafundwa ingilosi ngenkathi isigcoba. Leli khanda lami labekwa ingilosi ngezandla zayo. Alibekwanga ngomunye umuntu okhona lapha emhlabeni. Nomkhokheli wagcotshwa ingilosi yabeka isandla sayo ekhanda lakhe. Akekho umholi wasebuhleni, akekho umholi wakwaShembe owake nje wakhethwa ezulwini ukuthi usuwumholi. Wagcotshwa uNkulunkulu. Noma ngabe ngisho umprofeti akazange wabagcoba. Bonke abaholi basebuhleni bakhethwa amaNazaretha. Bagcotshwa ngamaNazaretha. Kodwa umuntu osilo oyazi indaba kaNkulunkulu kufanele ukuthi lento eyibuke ukuthi imi kanjani lento. Lo muntu esimthukayo sithuka umuntu
ogcotshwe ezulwini wagcotshwa ingilosi yehle ezulwini yazomgcoba lapha. Mhla ka-27 ngamukelwa ngamaNazaretha, mhla ka-28 kwafika umbiko ukuthi ubaba uThingo akasekho emhlabeni. Ngenkathi kufika ubaba uThingo ethi kasekho emhlabeni, ingilosi sathi sibona esifika phambi kwethu yathi senizwile ukuthi baba uThingo akasekho emhlabeni. Sathi yena yaguqa phansi yona yathi inkosi ngiyabonga ukuthi ngiwufezile umsebenzi wakho. Umsebenzi wakho wasezulwini abasemhlabeni seboqhubeka nomsebenzi wasemhlabeni. Kusho ingilosi mhla ka-28. Uma ngithi mina ngokwasezulwini imina engalandela ubaba uThingo akusuke kimi kwasho ingilosi. Kwasho ingilosi yamgcobayo. Yathi yaguqa phansi sengiwufezile umsebenzi ebengithume wona wasezulwini. Abasemhlabeni sebengaqhuba nalokho kwasemhlabeni. Zathi qala isuka ibhelu lapha ebuhleni phakathi komholi wasethembezinhle nomholi wase-Ukuthini ebuhleni. Mina kwakudala ngigcothile. Amen. Ngayithulele nje ngoba ngiyazi ukuthi ezulwini ngigcothile. Amen. Ngenkathi ngiveza ukuthi ingilosi ithena sifana nekhosathu nebandla lasebuhleni. Ibandla ephakameni langithuka ngendlela eyisimangaliso lasho bonke into lachwenza kwaba yisaga ukuthi nginobudlelwane nasebuhleni. Kodwa kangasho mina kwakusho ingilosi. Kwafanele ngiqhube lokho okusho ingilosi ukuthi kufanele ngazi ukuthi ngidlela ndawonye nebandla lasebuhleni. Ngachithwa yini ibandla lasebuhleni. Kodwa mina ngabatshela ukuthi ingilosi thena ngidlela ndawonye nabasebuhleni. Kodwa ngoba abaningi babe ngenomoya omubi abazange bayibheka into engishumayelayo. Babheka nje ukuthi ngingowakwaMpanza. Ngakho ke uma ngiba umholi ngithatha ifa labo. Usizwe washo phambi kwami siselukhuzeni sisowukhosini si-interview ukhosini wathi Mpanza fanele nazi mina ukuthi nizise ifa lethu. Akusho khosini. So ikhona waye ebhoke kakhulu ngoba wayebona ukuthi ngithatha ifa labo. Ingilosi yasitshela ngelinye ilanga. Yathi ngizwe umholi wasephakameni bexoxa nomholi wasethembezinhle ngocingo esola ubaba ilanga. Bethi lento eyenziwa ubaba ilanga akayikho. Ukwazi kanjani ukuthatha umuntu uncucu emephutse into yakwethu. Leli gama lokuthi into yakwethu saqale sayizwa ngengilosi. Kodwa kwathi emva kwalokho kwasekuqhamuka yena umuntu wasethembezinhle. Ubantu wayesakhona. Wasamazi. Ya uSidumo. Wabhala uSidumo elukhuzeni ebuFacebook. Wathi umholi wasethembezinhle wakusho ngo-1982. Wathi uma esekhulile uyoyilanda into yakwabo. Wabhala phansi. Yayisithi-ke ingilosi ungayihlanganisi nethembezinhle. Ngoba la uma ethi uyothi uma esekhulile eyilande into yakwabo. Wayechaza ukuthi ukuba khona kababa inyanga yezulu ukuthi umholi kuyinhlamba.
untshontshile leli bandla. Wathi ke leyo nto leyo inhlamba ethuka uNkulunkulu ethuka ubaba mkhulu. Ngoba ubaba inyanga yezulu wabekwa uNkulunkulu wabekwa ubaba wamenyezela ubaba mkhulu ukuthi umholi waleli bandla. Ngakusho futhi lokho ayikho into ebifika isho ingilosi ningayichaza. Umholi waseThembezinhle wayenekhono elihle kabi lokukhola kodwa njengabo bonke abantu bakwaShembe wayenomona engangithandi. Laba bafana abahlubuka lapha abahamba cishe be14 bakhishwa umholi waseThembezinhle. Futhi kwavuma bona. Owokuqala owahlaliswa phansi uyena wasitshela baze bavula i-post not i-post i-page ebizwa kuthiwa umvambo. Lo mvambo lona wawuvule umholi waseThembezinhle. Sakutshelwa lokho ngomunye umfana esasonta naye lapha esesenkingeni wathi usebenzela umholi waseThembezinhle. Wakusho konke abakushilo. Abantu ababengithuka kakhulu futhi kwangabantu baseThembezinhle. Usidumo uyena owabhala ukuthi lamalunga akuleli bandla fanele ephume kuleli bandla eyeThembezinhle ngoba bona baholwa insizwa. Mina ngiyikhehla elizokufa kusasa. Usho bathi akakaze bekhona uShembe omnyama. Behleke ukuthi ngimnyama akazange bakhona uShembe omnyama. Kodwa angingakaze ngisho ukuthi ngawashembe. Bathi njena uShembe ngoba ngiholi ibandla ngoba umuntu oholi ibandla fanele ukuthi ebe uShembe. Base bethi ke alukhoza angikwazi ukuthi ngiholile ibandla nemnyama. Wathi unkosazana bathini? Bathi ngeke ulihole ibandla ngoba umnyama. Anobaba mkhulu wamnyama. Bachaza ukuthini ngalokho? Anobaba mkhulu wamnyama. Ngichaza ukuthi kungani kufanele simbonge uJehova. Amen. Babhala ku-Facebook ukuthi mina abantu abaholi laba amalunga leli bandla kahlubuke ngeke eye eThembezinhle ngoba mina ngizofa kusasa. Balandela ibhokisi. Kwathi kusenjalo umholi waseThembezinhle wangistophisha ukuthi ngishumayele emsakazweni. Ngahlala cishe 6 months engashumayeli. Wangifaka elokhuzeni kwenhlangano leyo iyagcina siyichithile yonke leyo nto leyo nhlangano. Ngenkathi bengifake emsakazweni bethi ngashumayela osidumo benza icartoon ngiwa ebhayisekeleni. Angisazi ukuthi konke bangibiza ngokuthini. Yathukuthela yakhe ingilosi. Kanti kufanele ukuthi ubaba ilanga eyazi lento eyenziwa indodana yakhe. Ngoba ngithunywe nguye. Kufanele yazi lento eyenziwa indodana yakhe ukuthi indodana yakhe manje sizistophisha ukuthi ngingashumayeli ivangeli kaJehova. Abantu abangakhohlwa abazazi izinto abazenzayo ngoba uthi lapha uNkulunkulu ngamanye zathi kuvalele yazi lento. Uthi uNkulunkulu asikho isikhali esenzelwa wena esiyakuphumelela. Nalo lonke ulimi oluvukela wena luyakwahlulelwa. Lokhu kuyifa lezinceku zikaJehova nokulunga kwazo okuvela kimi usho uJehova. Bonke abantu ababezama ukungibulala ngoba bakhona basabheka ukwehlulelwa. Bonke abantu bebengithuka
basabheka ukwehlulelwa ngoba leli uthi uJehova uyifa lezinceku zami nokulunga kwazo okuvela kimi ukulunga engikho kuvela kuJehova uyasho ukuthi kusho uJehova manje uma umuntu ngisho umuntu angaba ngwakwashembe noma ngaba umholi wakwashembe uma engithuka nginceku kaJehova uhlalelwe ukwehlulelwa fanele abantu bekwazi lokho uhlalelwe ukwehlulelwa noma abe uyindodana kaShembe noma ingini ingilosi yathi lento ekhulunywa lapha ethembezile kufanele ukuthi ubaba ilanga eyazi isho lapho ithukuthele abantu basethembezile babelana nabantu basebuhleni yathi ingilosi batshele ukuthi bengayi ebuhleni akavumelekile ukuthi bengene ebuhleni ngoba umholi wabo wakhuluma kabi ngobaba inyanga yezulu wathi uma eba umholi uyothatha uyobuyisa into yakwabo la likhulu kabi igama kumabaholi bamaNazaretha ukuthi into yakwabo kakhulukazi laba bakababila baliwini icala bathe sebeliwinile icala baqhosha bathi hayi siyangena ebuhleni yathi ngiyosibatshela ukuthi abangayi ebuhleni bathi hayi bazokuya ngenkani bazobe sibona ukuthi le ngilosi yethu izokwenza wathi ubuhlaleni batshele ukuthi uma beke bangena ebuhleni siyofaka ingubo zamasaka sihlabelele sithi uJehova usishile singamadeni nabaswele ngabatshela omunye umfana oyigagu kakhulu lokukhuluma wavula iFacebook ipost wathi uzoke ebona ukuthi le ngilosi yethu izobavimba kanjani kubengele ebuhleni yathi ilokuzwa ipost isekhona ngolwesine kwaqhamuka umbiko ukuthi umholi wabo uhambile emhlabeni ngolwesihlanu ngathi ngiyayibheka le post wayikhipha baqhosha ngento abangayazi ayikho into eyingozi njengokuba ube nomona ngoba umona ukwenza ukuba ube isiphukuphuku ungakwazi ukubona into ngeso lokuhlakanipha kodwa yonke into uyenze ngeso lobusuku lobuphukuphuku ingilosi yabatshela yonke into abantu basethembezini ukuthi ezulwini ubaba inyanga yezulu akamfuni lo mfana ukuthi ehole ibandla sasimazi ukuthi uhlaliphile mina ngangimazi wayemngani wami kodwa ngoba lento wayekhuluma ngo-1982 yayithuka ubaba inyanga yezulu ukuthi leli bandla elisebuhleni ulintshontshile ngelakwabo hayi ukuthi siyakufunisela kwasho bona ulokhu uzusidumo waze wabhala abafundisi nabashumayeli oyobabeka lo mfana and wababeka sefike esewumholi wasaqala manjena esemholi sekuthathwa izinto ezayisho ubaba inyanga yezulu naye wangithuba wazwashumayela ngayizela mina izinto ezayikhulunywa ngumholi wasethembezile kodwa angizokuyikhuluma kodwa naye wayengangifuni yize ngangumngani wakhe akangifunanga ngoba wathi mangabe esephumile ebuhleni ngangamlandela angizange ngamlandela ngoba ngathanda ngaze ngakusho ngomlomo ukuthi ngizolandela yena wenqaba ingilosi so uma into isisho ingilosi noma ngiyayithanda noma angiyithandi ayikho into engayenza ziningabe izinto ngiyilukhuza ngingayithandi ngokucabanga kwami kodwa ama ingilosi siyishilo into elandela
Ingilosi ayizange yafunda incwadi eyodwa, yafunda nencwadi yezenzo 12 verse 21 to 23. Yangilaya ukuthi njengoba ngiba umholi njena ngingavumi ukuthi amaNazaretha ethi nguNkulunkulu. Ngoba uHerodi ingilosi yamshaya waphenduka waba nempethu ngaso leso sikhathi. Yayifunda le ncwadi, yangiyala futhi ngayo ukuthi ngalo ukuthi ngithi ngoba mhlawumbe ibandla likhulu noma linjani bese ngiba mkhulu na. Kufanele ngaso sonke isikhathi ngifunde ukuba ngibe mncane kuNkulunkulu. uNkulunkulu ebone ukuthi noma ngiphambi kwabantu kodwa laba abantu ngibafundisa ngaye njengoba kwakwenza baba mkhulu. Ukuthi laba abantu abaphambi kwami angisiyona inkosi yabo. Ngatshela ingilosi ukuthi ngingavuma ukuthi ngiyinkosi. Kodwa ngibe umfundisi. Yangitshela yathi wena ungumfundi kaShembe. Njengabafundi bakaYeshua, wena ungumfundi kaShembe. Wena uyobiza uShembe njengomfundi wakhe. Njengoba nabapostoli babebiza uJesu noma uYeshua njengabafundi bakhe. Ungayilinganisi nomprofeti, ungayilinganisi nobaba ilanga, ungayilinganisi nobaba inyanga izulu. Ngisho ubaba uThingo akuzange kwathiwa ngiyilinganise naye. Ngokuthi uma ubaba kuyisikhumbuzo sikababa uThingo siyamkhumbula la. Kodwa lezi zinto zayishiwo ubaba uThingo esaphila. Zayishiwo ubaba uyilanga ngoba leli bandla laphuma ubaba uThingo esaphila. Manje ke okunye engifuna ukuba nginazise khona ukuthi indlu yesonto iqalile kwakhiwa. Amen. Njengoba kade ubaba omkhulu ehlabele lethi sasizula ezintabeni. Sekuphele 10 years leli bandla labakhona ingekho indlu yesonto. Sasifuna sithandaza sinikela kodwa singayitholi indawo yokwakha indlu. And into engijabulisayo ukuthi asikaze sizakhele indlu yethu ngaphandle kwendlu yesonto. Indlu yesonto leni umuzi ofana nomuzi wasephakameni, ofana nomuzi waseJerusalem. Ngelinye ilanga noma ngasekho lo muzi lona uyoba mkhulu ufane neJerusalem. Amen. Kodwa siqale ngendlu kaJehova. Encwadini yezikronika zesibili uverse 4 uyase 7 izikronika zesibili chapter 2 from verse 4 uyase 7 uSolomon wakhuluma kanje. Bheka ngiyakhela igama likaJehova uNkulunkulu wami indlu yokuba ngimngcwelisele yona. Ngishise phambi kwakhe impepho ethaphukayo. Kubekwe njalo izinkwa zokubukwa. Kunikelwe ngeminikelo yokushiswa ekseni nakusihlwa ngeSabatha. Nangokwethwaswa kwenyanga nangemikhosi emisiweyo kaJehova uNkulunkulu wethu. Lokhu kungumthetho kwaIsrayeli kuze kube phakade. Indlu engiyakuyakha iyakuba inkulu ngokuba mkhulu uNkulunkulu wethu phezu kwabo bonke uNkulunkulu. Pho mina ngingubani ukuba ngimakhele indlu ukuze kushiswe impepho phambi kwakhe. Ngakho mawuthume kimi umuntu oyingcweti yokusebenza ngegolide nangesiliva nethusi nangensimbi nangokubende. Amen. uDavid wafuna ukwakhela uNkulunkulu indlu. Wathi uNkulunkulu hayi indlu ungayakhwena ngoba
kade ulwa izimpi unegazi. Indlu yami iyokwakhiwa indodana yakho uSolomon. Nangampela uSolomon uthe eseyinkosi wakha indlu kaJehova, wakha indlu eyisimangaliso. uSolomon ke wayicebe kakhulu, ayikho into engenayo. Kodwa ecebile wakha indlu kaJehova. Yabankulu futhi wayephethe isizwe inkosi. Nakithi le ndlu esiyakhile inkulu. Ngoba i40 by 20 inkulu kithi. Noma singakhula kodwa iyobe ikhona indlu kaJehova. Nasekuphakameni amaNazaretha kwahamba ubaba ilanga engasakwazi ukungena endlini sekunethempeli. Kodwa yayikhona indlu yesonto. So leli bandla liyibandla lesibili lamaNazaretha elinendlu yesonto. Elinemendlu kaJehova. Liyibandla lesibili. And sinqoma ukuthi singenzi lutho olunye ephila ngezwe. Sathi iphila ngezwe ngeke siyakhe ingakakheki indlu kaJehova. Manje na sesiqalile isiyakhiwa mhlawumbe kodwa kuphela u-October i-roofing yakhona siphelele. Kodwa ukuba ne-roof kukodwa akusho lutho. Ngoba ziningi izinto esifuna ukuba sizakhe kule yami. Izoba indlu eyisitezi phakathi. Ibe indlu enama-air conditioner. Angake ngibale ukuthi kuzoba njani. Izoba yinhle ngamandla ethu. Kodwa into esiyiphokophele ukuthi kube khona i-roofing. Kube khona uphahla. Sifuna ukuthi ngoJanuwari sibe sesikwazi ukuthi uma kungenzeka sikwazi ukusontela kuwo. Amen. Uma ngenzeka ngoJanuwari ngoJulayi nakanjani sikwazi ukwenza lokho. Kodwa njengoba ngisho njena sonke asimisele ukuthi le ndlu kaJehova ibe khona. Amen. Ayikho into edlula ukuthi ube nomnikelo ozokwakha indlu kaJehova. Siyayiqala ke siyakhiwe manje sizofaka umhlangano. Isonto lizamhlambela phela sikhona noma kuthiwa yini lokho kufakwa ngaphansi kwe-roof. Lama plango lana alokhu. Oh no, mna babakhe sebelokhu kabelokhu. Ikebuli. Yeah. Izobe sikhona ikebuli. Kodwa khona abantu abayimisele ngesimangaliso ukuba le ndlu yakhiwe. Cishe imali sesispendile kule ndlu ifikile ku-70,000 rand. Iyalinganisa. Mhlawumbe ifikile ku-70,000 or ngaphezulu. Kodwa uma ungenayo imali kodwa izandla nazo. Abanye abantu bake bencane nje ngisho ukuzofaka izandla ukuthi kwakhiwe le ndlu. Asisho ukuthi sonke sinamandla ukwakha ufaka imali engako kodwa akabonakala umuntu ukuthi no lo muntu lo nimisela. Ngomsombuluko kube bekukhona abafana abangile benza yonke into belapha nethempelini. Isibusiso leso. Ukuthi le ndlu ingaze iphele kungekho into oyicontribute ngayo kuyo. Indaba yakho leyo. Ngakho ke sesiyakhile indlu kaJehova. Amen. Sibhizi ngayo. Asazi ukuthi amandla ethothi nathi kodwa iyokwakhiwa kuze kube phakade. Amen. Asinamnyaka ukuthi soyiqeda nini. Iyokwakhiwa kuze kube phakade. Noma sesisonta khona kodwa sobe silokhu siyakha si-improve.
Ngoba indlu kaJehova. It must be as beautiful as God is. Thina. Ngiyafisa ukuthi ngikhulume ngokuthi njengoba kuwumhlangano njena English ikhulume kakhulu. Kulo mhlangano njengoba sibona ukuthi abantu noma bengakandi kangako esontweni kodwa lento kaJehova sebeyizwa kangakanani. NoJehova ebone ukuthi siyabona ukuthi uyaselekelela. Amen. Ekwenzeni umhlangano awufani nekhaya lakho. Uma usemhlanganweni usukulindile. Noma ngabe usekhaya lakho kodwa usukulindile ngenyanga umhlangano. Manje na-ke uma ulindile awuyiphathi noma kanjani. Ngiphatha ukuhlonipha. Ubaba ilanga wakwakhuluma eshumayela ukuthi kuyaye ukuthi mangabe kusebusuku ehambe emadokodweni. Uthi ma ngisondele emadokodweni ngilalela ukuthi laba bantu bekhulumane. Ngithola abantu ngomhlangano bekhuluma noma yini nje into engahlangene etshengisayo ukuthi balindile. Uthi-ke ubaba ilanga uma ngabe uhluphekile ethi uNkulunkulu uyeza kuwe efike ujabule ubona ngani ukuthi uhluphekile. Ufana laba bantu bezepolitiki okuye ukuthi befuna imali bebe begxuma. Ungathi uyofuna imali ugxuma utshengisa ukuthi uyajabula. Wabona besantuza benza yonke into kodwa lo muntu lona uthi uzofuna imali. Ayakho ingqondo lento kusho ukuthi akayazi lo muntu lento oyenzayo. Kodwa uma ungabuka izizwe lezi ezinye zithi maziza zizofuna into itoyitoza ziphatha ingqondo. Zihamba nengqondo. Manje lokho kusantuza kuchaza ukuthini? Chaza ukuthini? Uthi ubaba ilanga uchaza ukuthini ukuthi uthi ulindile. Uyatholakala uyathetha uyatholakala uyahleka uba nohleko. Uthi-ke uma efika uNkulunkulu ezokuphendula ngoba ulindile kodwa efice isimo sakho singekho kulindile uzothini uNkulunkulu? La emhlanganweni awubangwa umsindo. Umsindo nje awubangwa. Wake uxoshwe ukuthi ubanga umsindo emhlanganweni. Ukhona into abantu abaningi abayenzayo angazi kangakanani emadodeni kodwa abantu besifazane. Abantu bebange umgidi. Lokhu kubanga umgidi chaza ukuthi awazi ukuthi umgidi yini. Bekufanele ngime lapha lona eme ngapha. Bekufanele kube njani? Bekufanele ngibekwe lapha. Awazi umgidi ukuthi yini. Umgidi awakhele ukuthi ubuke ngabantu. Umgidi kufanele ukuthi uwazi ukuthi ubuka uNkulunkulu. Ngenkathi ulwa emgidini usuphumile emgidini asekho. Osabalile. Mina ngabona isidalwa. Ngakhuphuka nesidalwa entabeni yaseNhlangakazi. SiNazaretha. Isidalwa ngempela. Sihamba sibambelela ematheni saze sakhuphuka. Ngibuza ukuthi lo muntu lona isidalwa uyofunana eNhlangakazi. Wathi mayefika eNhlangakazi sekusini kwakuyintomba kwayinkosazana. Wayesina le egcineni ngoba ebona ukuthi uzobaphazamisa abantu lapho. Esina kodwa. Esina nje egcineni. Ngoba wayengeze kuzosinela ukubukwa abantu kodwa wayezofuna isibusiso. Manje uma uya emgidini ungazi ukuthi uyofuna isibusiso ubonakala ngoba ubanga emgidini. Noma makuthiwa mana lapha unyukubale kusho ukuthi awuyazi indaba yomgidi. Umgidi ufanele wazi ukuthi mawugida ugidela uNkulunkulu ugidela uJehova. Amen. Ungenzi lezi zinto eziyenziwe kulana amanye amabandla amakhulu akithi. Lapha abantu abaqala bebhema insanga khona bese bemgidini.
ubone umuntu ngishesine nje ukuthi lo muntu lolu ubheke insana. Ningakulokothi lokho. Ningakulokothi lokho. Afuneki nangephutha ukuthi umuntu uma esemhlanganweni engazi ukuthi usemhlanganweni. Awufunakali futhi umsindo emhlanganweni. Akafunakali futhi amacala emhlanganweni. Ngoba sivakashelwe uJehova. Yake yathi ingilosi uma siziphethe kahle ngelinye ilanga uJehova siyombona njengabantwana bakwaIsrael bembona entabeni yaseSinayi. uJehova uyosivakashela. Ngiyazi ukuthi mase ngaba ngcele ngempela ngambona uhlalele nengena lapha phakathi. Simbone sonke. Sake sathi sinomshumayeli undunakazi sashumayela kakhulu esewumshumayeli. Sashumayela. Kwavele kwavuleka ifastela omunye umuzi. Kwangena ingilosi yahlala lapha phambi kwethu. Bathi abantu besathi aweshembe. Waphuma ngefastela. Kwenye indawo sathi siyashumayela bathi baphuma abanye beyithola ingilosi ine egcekeni. Akusiyona into esimangaliso ukuthi la uma siphila ngempela semlandela uNkulunkulu njengoba semfundisa ushembe singayibona ingilosi ihamba ngenyawo la. Ingilosi itshele kahle ukuthi uma ungaqondile ayikuthinti ingilosi. Ayikuthinti nje. Ingilosi ithinta umuntu oqondile. Angazi noma nathi siqondile kodwa iyahlala nathi mhlawumbe saqondile. Kodwa ingilosi ayihlali endaweni erongo. Ayihlali endaweni engcolile. Sonke sazi ukuthi lapha khona ingilosi, lapha khona uNkulunkulu. Amen. And uNkulunkulu uthembe thina ukuthi ngathi uyokhonzwa emhlabeni ngoba uNkulunkulu akho. Inkosi uselokhu enokuzwile.